Uma-video yami uma ngisuke ngikhuluma nje ngemangaliso kaNkulunkulu nangendlela uNkulunkulu ayiveze ngayo kumina, kunabantu abebengithuke, abanye bengiphikisa. Kodwa-ke ngiqonda ukuthi abanye benziwa ukuthi basuke becasula ukuthi lento isuke ingehlelanga bona. Abanye bephikisa nje ngenxa yokuthi badaliwe ukuthi bephikise yonke into. Uma ngisho-ke bafethu ngithi ngiyathuka kuma-comment, khona abangiphikisayo bethi uma bengena kuma-comment bethi ababona inhlamba. Ngeke phela bafethu ngiyeke iy'nhlamba mina ngiyigcine ukuthi kuze kufike wena uyibone. Iy'nhlamba nje ngiyayisusa. Bengikhuluma-ke lapho bafethu ngiveza umfelandawonye kaJesu noShembe ukuthi kahle kahle bamadlelandawonye. Kodwa-ke ngikhuluma ngabaprofethi mina, oShembe laba babe abaprofethi. Angikhulumi ngalaba bamanje, ngikhuluma ngalaba babe abaprofethi. Ngisazoqhubeka-ke bafethu ngikuveze ukuthi bamadlelandawonye kanjani. Akhona futhi namaKristu angithukayo ukuthi kungani ngithi mina sengibone uJesu, mina ngijike futhi ngiqhubeke ngihlale ngapha eNazaretha. Ngifuna ukukuveza lokho, ngihlalele khona ukuveza ukuthi kahle kahle inkolo eyodwa le. Kodwa abantu abazi. Kunabantu abafaka umqondo abakuthatha njengepolitiki, abanjengokuthi lento iyipolitiki. Abakuthatha ngokuthi uma usuke ukhonza eNazaretha fanele uzonde amaKristu. Uma ngabe kuwukuthi wena ungapha kumaKristu fanele uzonde amaNazaretha. Ngiyimisele ukuqeda lokho nokucacisa ukuthi kuhlangana kanjani. Uma kufanele ngithuka ayikho inkinga, ayongena ama-comment ngithuke. Kodwa lezo nhlamba ngeke niy'bone ngoba ngizoyisusa. Niyofica seyingasekho. Bafowethu indaba kaNkulunkulu ijulile. Ijule kakhulu kabi. uNkulunkulu akayivezi kulombani. uNkulunkulu kungenzeka eveze kumina kuwe engayivezi. Futhi uNkulunkulu ayikho into ayincenge kumuntu. Ungacabanga ukuthi wena ukuze umkhonze uzoqala eveze njengoba abanye besho nje bethi ngiyokholwa mhla eveze kumina. uNkulunkulu uyiveza kubantu abafunayo ukumbona. Futhi uNkulunkulu uyiveza kubantu abahlambulukile. Iyenzeka uthi uphile la emhlabeni uyibone ingelosi ngamehlo ungaphuphi. Kodwa noma kwenzeka futhi khona kubantu akungenzeki kubo. Uma kuwukuthi khona futhi okungenzeki kubo, akusilo icala lalabo abasele bekubonile lokho. Futhi ayikho into esingayenza noma esizozama ukuyenza ukuphuva ngempela lokho esuke sikusho kusuke kwenzekile. Kusuke kuwukuthi uyakuthatha noma uyakuphikisa. Kodwa nje bafowethu sifuna ukuveza ukuthi abaprofethi oShembe noJesu bayamadlelandawonye. Sizokuphuva ngayo yonke indlela lokho ukuthi kuzegcina bebona abantu ukuthi into eyodwa kahle kahle.